We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Unkosikazi wami uyangihlukumeza. Ngiyabingelela kuwe ntokazi nakumphakathi wala ekhaya. Ngicela ningibonise ukuthi ngenze njani kulesimo engikuso. Ngikhuliswe abazali bobabili, ngazalwa ngaba ngedwa ekhaya. Abazali bami bangikhulisa kahle impela. Bebangenzela yonke into engiyidingayo. Kangangokuba bengibizwa ngo-cheese boy ngisakhula. Kodwa lokho akusho ukuthi bengitotoswa. Abazali bami bangifundisa ukuthi ukusebenza kanzima kunemiphumela emihle. Yingakho nasesikoleni bengizimisela kakhulu. Kanti futhi umama wangifundisa yonke imisebenzi yasendlini, sengisho ukupheka nokuklina. Ngifundile ke isikolo ngafika ka-matric, ngawuphasa kahle kakhulu. Ngase ngiyofundela i-civil engineering. Sahamba ke isikhathi ngaze ngaqeda ukufunda. Ngase ngithola umsebenzi e-Eastern Cape. Kuthe nje emva kwe-2 years ngahlangana nenye intokazi enhle, emekahle, emhlophe njengezihlabathi zolwandle. Uphuma la ngasikothe wentokazi. Ngazibika ke kuyusisi, kodwa ke kwathatha isikhathi ukuthi agcine angivumile. Usisi yena ubesebenza ku-HR department kwenye nje ikampani. Sathandana ke nalosisi, bekahlala ku-apartment yakhe nami ngihlala kweyami, besivakashelana. Losisi ke ubenengane ebeyihlala nogogo wayo ozala ubaba wayo lengane. Benobaba wengane bahlukana esakhulelwe losisi. Mangihlangana naye mina, ingane bese ino-5 years. Benginganayo ke inkinga yokuthi ngimthole enengane. Usisi ke beyanganabo abazali, ukhuliswe ugogo wakhe ozala umama wakhe. Kuthe nje emva kwenyaka sithandana, usisi wakhulelwa. Ukuyeka kwethu ukuthi sisebenzise i-protection yingoba usisi wathi uyapreventa. Kanti futhi sobabili sasivumelene ukuthi asikabi ready ukuthi sibe nabantwana. Kodwa ke ukukhuluma nje iqiniso, ngajabula kakhulu ukuthi sengizoba ubaba. Khumbula phela mina ngizalwa ngedwa ekhaya. Le ntokazi ke yangitshela ukuthi uma ngifuna agcine lo mntwana kuzomele ngimshade. Wathi nje yena angeke aphinde athole ingane ngaphandle komshado. Ngakhuluma ke nabazali bami ngale ndaba. Umama yena wayengabaza ngokuthi ngimshade lo sisi. Isizathu sakhe kwaba ukuthi asikazani kahle, ngcono sithi ukuma kancane ngomshado. Ubaba ke yena wathi angenze engicabanga ukuthi kulungele inhliziyo yami. Lo sisi wathi nje kumele ngimlobole ngaphambi kokuthi isisu sibonakale. Nami ke ngokungafuni ukuthi ingane yami ikhishwe, ngamlobola lo sisi. Kwathi nje emva kwamalobolo nako konke, saqala ke sahlala sonke. Emva kwezinyanga sahamba sayocheka ukuthi konke kuhamba kahle ngepregnancy. Sathola ukuthi sikhulelwe ama-twins. Lo omunye bekazifihlile.
Injabulo kimi kwakungathi ngiwine ilotho. Saqhubeka-ke isikhathi kwaze kwafika la unkosikazi ateta khona. Yazi kwaba ngathi bekalinde ukuthi akhiphe labantwana ukuze azongibonisa kahle ukuthi yena ungubani. Ama-red flags wona bewakhona, kodwa bengizitshela ukuthi wenziwa yisisu. Nganginethemba lokuthi uzoshintsha. Lo muntu wesifazane akangideleli ubuya ngokuzolala. Into nje ekuthiwa inhlonipho yinto angayazi. Ungithuka mihla namalanga. Yazi ngendlela angidelela ngakhona, akanceni nje ukungiphendula noma kanjani ngisho siphambi kwabantu. Kwami nje akusezimuntu ngoba ngihlala nesilwane. Ngake ngazama-ke ukubikela abazali bami ngalodaba. Nabo bazama ukubiza imithingi nabantu bakubo. Kodwa abakwazanga ukuphumelela. Ngoba lo muntu engishade naye akekho umuntu azwana naye emndenini wakhe. Nabo abamfuni. Nangapha lo muntu uyavilapha futhi uyinuku ngenye indlela. Amaphampasi wezingane asebenzile uwathola agcwele indlu yonke. Akapheki. Endlini nje uma ngingaphekanga mina kudliwa ama-takeaway. Ngake ngathi asifune umuntu ozomsiza endlini. Wala waphetha, wathi nje akunamfazi ozongena kwakhe. Saqhubeka-ke isikhathi ngiphila leyo mpilo. Kuthe nje ekuqaleni kwalonyaka, waqala enye into ebengingazitsheli ukuthi uzoke ayenze. Wangibeka isandla. Waqala ngokungishaya ngempama. Ngazitshela ukuthi cha, kusho ukuthi bekadinwe kakhulu-ke kulokhu. Kanti lutho bekafuna ukubona ukuthi ngizophindisela na. Wathi nje makabona ukuthi angiphindiseli, kwase kuba yinhlala khona. Kulonyaka cishe angazi ukuthi sekangishaye kayingakhi. Hayi ukuthi angiphindiseli ngoba ngimsaba na. Yingoba ngikhuliswe ngokuthi umuntu wesifazane akabekwa isandla. Sengike ngazama-ke ukumshiya. Kodwa wangitshela kahle ukuthi uma nje ngike ngamlahla uzoqiniseka ukuthi angeke ngiphinde ngibone abantwana bami. And futhi wazi kahle ukuthi abantwana bami ngibathanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiphilela bona. Unkosikazi wami ayikho into engingamenzeli yona. Amakhadi wami wasebank ahlala kuye. Sino 3 years sisonke. Angikaze ngimjolele. Amafoni wami awana ma-password. Ngisho noma ikhala ifoni uyayiphendula makathanda. Ama-tracker wezimoto uyakwazi ukuwabona. Eqinisweni nje angisazi ukuthi yikuphi kanti ekumele ngikwenze la. Sengike ngazama nokuthi sihambe siyobona i-therapist, akafuni. Nobaba wengane yakhe le engamthola nayo, nabo ababhekani. Ngisho nogogo wengane abazwani. Mayelana nje nengane uxhumana no-anti wengane kuphela. Emsebenzini wakhe nakhona unezitha. Unkosikazi wami nje yile nhlobo yabantu abazikhukhumenzayo. Umuntu nje akamazi. Abazali bami-ke abazi ukuthi sengiyashaywa. Ngiyasaba ukubatshela
ngoba bazozwa ubuhlungu, kanti futhi ngikude nasekhaya. Angikaze-ke ngilivule icala lokuhlukumezeka ngoba ngisaba ukuthi bazongihleka e-police station. Nanokuthi-ke ngibuye ngisabele ukuthi izingane zisezincane kakhulu. Enye-ke into wake wathi ngiboke ngizame. Uzovele ayiguqule indaba athi ungishaye ngoba bengifuna ukulala naye ngenkani. Waze washo nokuthi phela umthetho wase-South Africa uyabavuna abantu besifazane. Ngiyacela ukuthi ningibonise ukuthi ngingaphuma kanjani kule simo, ngoba into engiyibonayo la phakathi kwethu khona ozophuma ngebhokisi. Ngiyazi sisi ukuthi nina abantu besifazane niyasekana. Yingakho kuba nzima kithi madoda ukuthi siphumele obala ngokuhlukumezeka kwethu. Ngikulindeleke ukuthi khona abazothi bafuna ukuzwa iside lakhe usisi. Nami-ke ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga naye ake achaze iside lakhe. Mhlambe ngizothola ukuthi inkinga ikuphi kahle kahle. Ngoba ngesingami mina ngikholelwa ukuthi ngikwenza konke ekumele kwenziwe indoda. Engingakusho nje kubantu besilisa ukuthi ungalenzi iphutha lokuthi ushade umuntu ungakamazisisi kahle. Ziphe nje isikhathi sokuthi umfunde. Okunye-ke ngiyacela kubafethu la ngaphandle ukuthi baphumele obala ngezinkinga ababhekana nazo, ikakhulukazi ukuhlukunyezwa ngabantu besifazane. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.